Ma, nawe baba. Ngisacela imali yoku-apply esikoleni kuthiwa sekumele si-apply manje ngoba sesifunda i-matric. Kumele si-apply ukuthi siyofundelana e-university ngiyakuzana. Yabo wena ukuthi ingqondo yakhe ayisile. Sichazelile sathi phuma kuleli phupho lakhe elingasile. Lento yakho nje ayisile ekhanda. Kodwa manje nani niyazi ukuthi ayikho into engiyithandayo selokhu nje kwathi inhloko ngifuna ukuba udokotela mina. La. Uyacabanga uyasebenzisa wena upstairs. La ekhanda. Ukwazi ukuthi ungavela uzosifaka into disrepute. Basho njalo ngesingisi. Into disrepute. Wena uzohamba uyofundela into ngempela ezosehlisa isithunzi. Inehlisa isithunzi ngani? Yibo. Ukuhlekanisa nabantu. Ngiyazama ukuni-upgrade angeke phela manje ukuthi sonke sesizoba amanesi namaphoyisa. Fanele kube khona umuntu ozoba udokotela abe nesithunzi nje emphakathini. Ngitshele nje. That's why fanele ucabangeke ukuthi we can't keep doing the same thing when you were born to be a star. Lalela lento yodokotela bakha ngiyi-understanding ngempela. Ayisile. Why ngempela ufuna ukuthi sibe inhlekisa emphakathini? Inhlekisa ngani? Into eyihlekisa la yinini enamanesi namaphoyisa. Wena ubona sasiyithanda lento ngoba phela into esaphoqwa abazali. Thina sikufuna ukuhlupheka. Sikufuna udume thina. Uthi mawuqhamuke wonke umuntu akubone ukuthi wena. Ungene emall wonke umuntu afuna ukushutha nawe. Yes. Sizoba patient futhi sokulinda ushuthe nabo. Asinankinga. Kuphithizele ready kuphithizele kume yonke into. Sho sifanele ngibe yini mina kahle kahle. Ufuna uku-act mfana. Uya-acta vele lapho. I-actor. Yes. Noma usomahlaya. Idrama noma usomahlaya. Ngifundele ukuba usomahlaya iminyaka emingaka ngifundele ukuhlekisa abantu nje. Yazi wena uyaleking i-pick up picture abantu abanjalo. I-pick up picture wena elekhaya ngoba. Think out of the box mfana, Kuba kuthiwa nani ekuthanda lokho nani zokwenza nini? Nami iphupho lami leli. Thina sakhula ngeyikhathi ezihlukile, amathuba yengekho. Lalela, nanokuthi mina ungibona nje, uyazi ubaba, ngangeve ngifisa ukuhamba nemango groove noma ngihambe nobhuti ngiyodansa neSarafina. Iphupho lami nje kwakuthi ngelinye ilanga ngiyibone ngisina phesheya. Kwasho ukuthi abazali bami babengasile ekhanda, balobe ngiyise emacollege ngiyofundelana nobunesi. Lalela, uyabona leli phupho lakho uthi iphupho wena amawongo kuyenzeka umuntu aphupha amawongo. Wena ufuna ukuphuza casta oil. Shuthi ke nana nisileke phela ngoba nakho nani nenza lento efanayo neyayenziwa abazali benu. Uthi ninqabele ukuthi ngiyofeza amaphupho ami. Ngezinto ethandwa yinini. Futhi niyafana nani nabazali benu anisile nani. No, mfana uzosibonga wena musudumile. Uyosibonga musuthola ama-award wena. Uyosikhumbula mfana. Ukubona mase bethola ama-award ukuthi wonke umuntu usoyesethi I'd like to thank my mother, my father and my parents. Base sekubuya lokho ukuthi bangitshela abazali ukuthi angikhethe lento. Ngacishe ngabhayiza ngaya kofundela indaba zobudokotela. Uyobukana nezinqa zabantu kodwa mfana wami. Udokotela mfana wami into private nje leyo. Yinto engeke izikise ndawo. Yinto ene-confidentiality ethize. Phuma nje kuleyo nto. Uyazazi ishopha zabantu esibukayo laphana. Uyawazi ama-stretch marks esidilana. Uyalazi utwayi. Nalaba mase bebonga abazali babo kusuke kufanele phela bebabonga. Ngoba basuke bondliwa yibona. Ayinamali phela lento leyo ku-actor nani celebrate South Africa. Futhi nani nje kufanele nilindele ukuthi ngelindana ngaba ngebhokisi latamatisi. Ngoba vele yonke lama-artist ena ashona ehlupheka. Kusizani ukuthi ngihambe ngiduma baba ngihambe ngishutha nabantu emateksini ingenalutho. Yabona-ke inkinga lengane. Akasile. Ucabanga gcine eSouth Africa. Mfana ngifuna uhamba amazwe mina sikhuluma la into international. Ngifuna international nje wena umbona nje ubona umuntu ozongcwatshwa ngekesi latamatisi ubona umuntu ohluphekayo. uTrevor Noah phela mina ngisele uTrevor Noah. Uzohlulwa yini ukuthi ubuyele? Uyikhaladi phela uTrevor Noah ngisilona ikhaladi. Ungaba ikhaladi nawe manje. Baningi abantu abazalwa bemnyama sebamakhaladi. Yabona into obukhaladi into nje ilula isolimini le yanto ayidingi. Iyathengwa nje le yanto. Yebo. Hoyibo. Ucabanga ukuthi okhanya imbawu nokhele khumali bazalwa bamakhaladi. Le mina ngakwenza manje ube ikhaladi mina mufuna ube ikhaladi. Ayinankinga leyo. Mina ngifuna ukuba udokotela nje. Ayikho nje leyo nto over my dead body mfana mangifuna ukuqamba manga ngeke. Angifuna ungasho nje ukuthi ngeke ukwazi. Ngeke ngisaphila. Yabana. Shutha usile wena ekhanda. Yabana nkosikazi angifuni ube nama regret ukuthi uthi awuzalanga wabula amathumbu. Uzosukelwa ingane ikuthele ngotalatiya lokuthi ifuna ukuba udokotela yini yona leyo into ikwazi ukuyithola ngokuyiphiwa bangakanani odokotela unikwe singakugwazela khona ama-college ekugwazwayo ukubona ube udokotela ube honorary doctorate kuthiwa no finance land kodwa kuyafana nje nalabo aba-actayo nabo bakhona abagwazayo khona ubabona ukuthi laba bangene ngobuhleke manje kuyafana badumile kodwa kusalayo awukho umuzi onganayo i-TV umuphi umuzi owaziyo onganayo i-TV wonke umuntu une-TV ngoba wonke umuntu uyathanda ukuyisondeza nabantu aba-actayo nabantu abadumile already le nto imarketekile nje ayidinge lutho ayidinge koniwe imarketekile ayizwa leyo nto kodwa bakhona nodokotela abadumile napa bakhona noDr Tumi
Dr. Malinga bakhona. Nawe ungaba udoctor njengoDr. Malinga. Ungasukwazi ukugquma nje lapha udansi. Ukhona ongakunika ukuhlonipha. Ukhahlele. Yabona ke ngingangitsheli mina ngoDr. Tumi. Wayiyeka lento yobudokotela sasingamazi. Asani ukuthi besebenza kwesiphi isibhedlela, wayi upgrade yena wacula. Sesiyamazi. Uyayibona lo? Simazi ngani ngomculo. Asimazi ayijova abantu thina. Waphuma kule yanto. Utoti le yanto. Imali ngake sesikhokhile sikufundisa. Yabo. Wena uzofundela ukuba udokotela. Utoti le. Ungabe kuwukuthi uthanda ukulapha abantu, yindaba ungamani ubudokotela wesintu ke. Yabo, easy ke leyo nto. Ayidingela ukuthi uzulo kwendawo hamba amahlamvu ukhe uqova yabona makho unesi. Vele konesa abakuthanda ukusebenza. Yabo nje na kuwesi okwamaphoyisa. Abhoreke kakhulu amaphoyisa abafuna kwenza lutho. Yabo kodwa sengisho ukuthi mina ngifuna ukusebenzisa lelo thubo. Lele zinto zethu esingayingcane ukuthi wena ushonele uvele ko TV. Uzosibonga vaya. Ngiyakutshela. Ke nini into enanivele niyithanda leyo. Mina ngikaze ngithande ngisho nokuba yiactor ngisemncane angikhumbuli nje. Wawukuthanda usamncane Simthande wawukuthanda. Size sithi phela igama lakho Simthande nje ngoba siyazi ukuthi umhlaba wonke uzokuthanda wena. Yes. Uyamkhumbula baba mesesho lenkondlo yakhe khona lenkondlo ayibhalelayo. Mina ngisicathula iphi. Mina ngisicathula. Bonke abantu bayathe. Yabona ke besenza bathi sengije. Ayifana abawushayi. Kodwa usho wona wonke umuntu nje lo. Kodwa wena lo usho abantu babeyisho nje lonto esikoleni. Wathuli awo. Uyisho ngayo. Uyisho ngayo. Hayibo. Wazuthatha abekwe phambili lapha emthandazweni. Khona le ayisho yayithini yana Mathemba. Wena Mathemba ushayo. Yabona ke le. Mfana ngangitshela nje ukuthi Hayi. Futhi wena into zabantu uzofana isikise kumuntu. Ayekho umuntu othe esebenzisa ingqondo kuphila la. Angafuni ukuduma. Ufuna ukuba udokotela. Hayibo. Kulungile ke ukuthi manifuna ngibe yiactor ngizoba yilona kodwa shuthi fanele ngibe ngiqala nami ngipractice ukudla ama drugs ngoba ama artists la eSouth Africa vele adla ama drugs. Ayikho leyo mfana ayikho leyo. Kodwa indaba ama drugs ukuthi odokotela ke bayawenza ke baziba wasayinela ibona benza ama drugs. Banika abantu ama drugs ke labo dokotela. Ama producer ayikho kwazi ukwenza ama drugs. Ayikho. A producer obani? Odokotela. Singavumela ingane ibe udokotela. Ngeke. Sis man. Into engidina kakhulu ke nje futhi ngodokotela. Bathi bekhona ezweni kube kuthi sekunesifo sekulandwa abase-Cube. Ucaca ukuthi kuba khona nje odokotela. Angaze mina ngizokuthiwa kulandwa odokotela ama-actor. Kuzolandwa osomahlaya base-Cube. Kuzolandwa ama-actor ase-Cube. Odokotela. Onjiniyela angafuni nokubabona. Odoti babantu laba. Ayikho laba abantu ba-rigid. Asambi. Kodwa baba kuzofanele nje kube khona into esiyenzayo ngempela ngokuthi lengane siyikhiphe le ngqondo yayibolile. Yazi lengane inengqondo ebolile. Doti wena. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.